The following is a very useful tip. Have you noticed that opening of bottled foodstuff like mayonnaise and your acha has proved to be very difficult? Just put the tip of a knife on the inside part of the mouth of the bottle or on the inner side of the bottle cap and tilt just for a second. This will allow some oxygen to escape because it is oxygen inside the bottle that makes it difficult to open. Then voila, you've won. Nibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky Nsizw. Namhlanje senza inkondlo osihloko sayo sithi Yobe Nsizw Enye, esitholakala kulombhalo wobuciko onesihloko esithi amahlokohloko, obhalwe ngu-JJ Thwala no-EJ Mhlanga. Sizovula ekhasini lama-60 kanye nesikhombisa. Inkondlo ifundeka ngalolu hlobo. Yobe Nsizw Enye, ibinza lokuqala, bese uzishaye zaphelela. Usuzowakha umuzi kayihlo. Ibinza lesibili, esibayeni sakho esichichimayo uzishaye zonke ngemibala yazo, kwasala ezinye zisiqhumisa. Lokhu zigcwele ziyagwazana, zigcwele njengothando lwakho ngaye. Ibinza lesithathu, njengoba wamkhetha, wamehlula ngamazwi wavuma. Nosiyafa isoka lamanyala elingehlulwa, imvimbezele ngengcwenga yamazwi wavuma. Wabopha umphefumulo kuphela wemuka. Lwakuphumela kuqala udwendwe, wena usakhomba izinsuku ezizayo ezizofika zingasafumbethe lutho ngezandla zazo. Kuyaphela lapha ukufundwa kwale nkondlo. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Yobe Nsizw Enye. Imbongi ikhetha igama elithi Yobe eliyisibabazo esichaza ukushweleza. Imbongi yakhetha igama elithi Nsizwa ukuchaza umuntu wesilisa osebangeni lokuba aganwe. Imbongi yakhetha igama elithi Enye kwazise ikhuluma nomuntu emaziyo emejwayele onguntanga yakhe. Imbongi ayifunanga ukusebenzisa igama laleyo nsizwa. Binza lokuqala, umugqa wokuqala, bese uzishaye zaphelela. Imbongi ikhethe igama elithi bese ukuchaza ukuqeda ukwenza okuthile. Imbongi bisiqedile ukwenza okuthile, okuyini? Ukuzishaya ziphelele. Kuchaza ukuthi le nsizwa yazibala zonke, yazibeka eceleni, isilungiselela ukuyolobola. Bengani bami nani bafundi, yiliphi igama eleqiwe kulo mugqa? Yileli elithi izinkomo. Kodwa-ke akekho uthisha ongabuza ngalokho, ngoba lokhu kuyingxenye yephepha lokuqala, leli yiphepha lesibili. Khumbuzana nje, egameni elithi uzishaye kunesakhi esinguzi, egameni elithi zaphelela kunesakhi esinguza. Zombili zichaza ubuningi bento. Lezo zinkomo zaziningi kakhulu. Umugqa wesibili, usuzowakha umuzi kayihlo. Imbongi ikhethe igama elithi usuzowakha elinesakhi esingusu esichaza amandla okwenza into. Imbongi yakhetha isakhi esinguzo esichaza inkathi ezofika. Ingxenye yaleli gama ethi akha ichaza ukumisa indlu,
ukuyisungula kanye nokuyikhanda. Igama elithi umuzi lichaza ikhaya noma indawo lapho kuhlala khona umndeni. Uma-ke indawo lapho kuhlala khona abantu. Igama elithi kayihlo linesakhi esinguka. Sichaza ukuthi umuntu uzalwa ubani. Lesi isakhi songumnini esigqamisa ukuthi into ingekabani. Igama elithi yihlo lichaza umzali walensizwa wesilisa. Benza lesibili umugqa wesithathu esibayeni sakho esichechemayo. Handle nje kokulichaza leli gama elithi esibayeni, sonke sesiyacacelwa. Vele igama ebeleqiwe emgqeni wokuqala yileli elithi izinkomo. Siyini isibaya? Siyindawo yokuvalela izinkomo, siyihahe. Imbongi yakhetha igama elithi sakho, qamisa ongumnini, ukucacisa ukuthi into ingekabani. Imbongi yakhetha igama elithi esichechemayo, ukuchaza ukugcwala kakhulu. Lo mugqa sibona isu elibizwa ngokuthiwa yifanangwaqa, ngokufana kongwaqa abalandelayo. Ungwaqa ongu-C egameni elithi esibayeni, ungwaqa ongu-sa egameni elithi sakho, nongwaqa ongu-C egameni elithi esichechemayo, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi nangempela ubuhle bendoda zinkomo zayo. Wesine, uzishaye zonke ngemibala yazo. Imbongi ikhethe igama elithi uzishaye, ukuchaza ukuzikhipha ziphelele. Imbongi yakhetha igama elithi zonke, eliyisabizwana sokubala, eligqamisa ubuningi bento. Ngesithandi isabizwana sokubala ngesiNgisi, it is a quantifier that expresses a quantity. Uzonke usho all of or the whole of. Imbongi yakhetha igama elithi ngemibala, la kushiwo ibala lento. NgesiNgisi singathi phecelezi la the poet was postulating different colors of his cows. Imbongi yakhetha igama elithi yazo, eligqamisa ongumnini, okuchaza ukuthi into ingekabani. Umugqa wesihlanu, kwasala ezinye zisiqhumisa. Imbongi ikhethe igama elithi kwasala, ukuchaza ukushiyeka ngemuva. Ligama linesakhi esingukwa esichaza inkathi edlule, ukuthi leso senzo leso sokushiyeka ngemuva senzeke esikhathini esingaphambili. Imbongi yakhetha igama elithi ezinye, ukuchaza ingxenye ethile yalezo nkomo. Imbongi yakhetha igama elithi zisiqhumisa. Kwale nkondlo leli gama lichaza ukuthi ngokusixakekisa, kanti kuyini ukuqhumisa? Lokhu kuchaza ukutshala imbewu endaweni lapho izobuye ikhishwe khona uma isiqala ukumila. Uyabona-ke ukuthi I was right when I said the concept of zisiqhumisa has got nothing to do with the direct connotation of what it entails. The context of this poem signifies that the poet was talking about the fact that there is some sort of pandemonium and anarchy because of these cows that were left behind. Umugqa wesithupha, lokhu zigcwele ziyagwazana. Imbongi ikhethe igama elithi lokhu, eligqamisa isizathu sokuthi kungani lezi zinkomo zibaqhumisa.
Imbongi yakhetha igama elithi zigcwele elichaza ukungabikho kwesikhala. Imbongi yakhetha igama elithi ziyagwazana ukuchaza ukuhlabana ngezimpondo. Egameni elithi ziyagwazana sithola isijobelelo esingu-ana esigqamisa ukwenzana kwezinkomo eziningi. Okwesibili, ukugqamisa into eyenzeka isikhathi eside. Ake siboneke kusukela emgqeni wesihlanu kuye emgqeni wesithupha sithola isakhi esinguzi emagameni alandelayo. Ezinye zisiqhumisa, zigcwele, ziyagwazana. Lesi sakhi sigqamisa ukusetshenziswa kwesu eliyifana ngwaqa. Okokuqala, ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuningi balezi zinkomo. That is why when I discussed each and every individual word amongst these 4 words that I've just mentioned, I did not speak of isakhi or the formative of Z because I did not want to prolong this video. I wanted this video to be the shortest ever, which means bekufanele ngabe ngisho kulelo nalelo gama, which could have lengthened this video. Okwesithathu, uzi oyisakhi ugqamisa ukungabikho kokuthula. Too much of everything is a problem. For example, when there's too much money, people become haughty, pompous, and to a certain extent, presumptuous. Bheka kule nkondlo, ziningi inkomo, kodwa kukuthula esibayeni, inkomo zilimazana zodwa. Mugqa wesikhombisa, zigcwele njengothando lwakho ngaye. Imbongi ikhethe igama elithi zigcwele ukuchaza ukungabikho kwesikhala. Imbongi yakhetha igama elithi njengothando elinesakhi sokufanisa esingunjengo ukugqamisa uqhathaniswa kwezinto ezimbili ezingefani. Ukugcwala kwezinkomo esibayeni kuqhathaniswa nothando phakathi enhliziyweni yembongi ngalo muntu wesifazane. Imbongi efuna ukushaya izinkomo iziqondise kubo kalona wesifazane. Ngakho-ke imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isifaniso. Imbongi ikhethe ingxenye yaleli gama ethi uthando ukuchaza ukukhonza into ethile, ukuchaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Imbongi yakhetha igama elithi lwakho lingumnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Imbongi yakhetha igama elithi ngaye lisetshenziswe esikhundleni segama lalowo muntu wesifazane, lalowo muntu othandwayo. Sukela emgqeni ka-6 kuye emgqeni ka-7, imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana okutshekile ngokusebenzisa igama elithi zigcwele ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Isibili, ukugqamisa ukuthi le nsizwa inothile iyesutha. Phela in monetary terms, when somebody owns a large herd of cattle, it means that that particular person is filthy rich. Binza lesithathu, umugqa wesishiyagalombili. Njengoba wamkhetha
wamehlula ngamazwi wavuma. Imbongi ikhethe igama elithi njengoba elichaza isizathu sokwenza okuthile. Igama elithi wamkhetha lichaza ukuqoka umuntu phakathi kokuningi. Igama elithi wamehlula lichaza ukuthi wamnqoba. Igama elithi ngamazwi lichaza amagama agqamisa ukuthi le ntombi yeshelwa yaqoma. Igama elithi wavuma lichaza ukuhambisana nokushiwoyo ukwemukele. Lo mugqa imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yifanangwaqa ngokusebenzisa isakhi esinguwa emagameni alandelayo: wamkhetha, wamehlula, wavuma. Ukugqamisa okulandelayo: okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa inkathi edlule. Kulokhu balingani bami nani bafundi, I'm becoming lazy, ne? I was supposed to say this as I discussed each and every individual word. Nonetheless, let's move on. Okwesithathu, ukugqamisa inqubo yokweshela. Insizwa scans around, ikhethe intombi kweziningi, iye kuyona iyobeka amazwi noma amagama athile. Uma ngabe intombi izwa ukuthi lawo magama ayahambisana nenhliziyo yayo, bese yamukela lokho okushiwoyo, inqubo-ke leyo. Umugqa wesishiyagalolunye, nosiyafa, isoka lamanyala elingehlulwa. Imbongi ikhethe igama elithi nosiyafa elinesakhi esinguno, okuyisakhi sokuhlanganisa esichaza ukuthi kanye. Igama elithi siyafa eliqalisa ngosonhlamvukazi ongusi lichaza ukuthi ukufa kunikezwe igama, okusho ukuthi imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isenza samuntu kwanikeza ukufa izimpawu zomuntu ophilayo. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi isoka lamanyala ukuchaza insizwa ethandwa zintombi eziningi. Imbongi yakhetha igama elithi elingehlulwa. Isakhi esinguli siyisiqalo segama elithi ilisoka, kanti isakhi esingunge isakhi sokulandula. Enye yaleli gama ethi hlulwa ichaza ukuphumelela empini. Kusho ukuthi ngaleli gama elithi elingehlulwa, imbongi ichaza ukuthi leli soka alehlulwa empini yokuqophisana ngamagama, empini yokweshela. Umugqa weshumi, limvimbezele ngengcwenga yamazwi wavuma. Imbongi ikhethe igama elithi limvimbezele elinesiqalo esinguli siyisakhi segama elithi ilisoka. Imbongi yakhetha igama elithi vimbezela ukuchaza ukugasela umuntu, ukuchaza ukuhlasela ngendlela yokufihla izintuba zokubaleka. Kusho ukuthi phela le ntokazi le ibivinjezelwe ekhoneni. Imbongi yakhetha igama elithi ngengcwenga. Isakhi unge esitholakala kuleli gama elithi ngengcwenga isakhi sokuhlanganisa. Kwazise eqaleni lesi sakhi besingunga sahlanganiswa negama elithi ingcwenga.
kwaba nokulumbana konkamisa. Unkamisa u-A uma ngabe uhlanganiswa nonkamisa u-E sithola unkamisa ongu-E. Yini-ke ingcwenga? Lokhu ngamazwi azwakala samculo, amazwi amtoti. Ake siboneke. Mbongi yakhetha igama elithi yamazwi elinesakhi songumnini esinguya, esigqamisa ukuthi into ingekabani. Siyawazi amazwi ngamagama. Imbongi yakhetha igama elithi wavuma, ukugqamisa ukuhambisana nalokho okushiwoyo noma ukwamukela okuzwayo. Umugqa we-11, wabopha umphefumulo kuphela wemuka. Imbongi ikhethe igama elithi wabopha elinesakhi esinguwa esigqamisa inkathi edlule. Imbongi yakhetha ingxenye yaleli gama engubopha ukuchaza ukuhlanganisa ngento efana nentambo noma ukusonga noma ukugiga. Nesongwayo la umphefumulo. Kanti uyini umphefumulo? Umphefumulo umoya kumuntu ophilayo. Imbongi yakhetha igama elithi kuphela. Leli gama linomqondo ofanayo leli elithi wodwa ukuchaza ukuthi akukho okunye. Imbongi yakhetha igama elithi wemuka ukuchaza ukuhamba ungaphinde ubuye. Balingani bami nani bafundi, ngicabanga ukuthi here it is clear that the poet here had a competitor known by the name of Death. So when Death knocked at the door, the lady accepted. Yingako imbongi ithi wabopha umphefumulo, to signify that she accepted her fate and prematurely left with no indication of ever coming back to him or to this world. Umugqa we-12, lwakuphumela kuqala udwendwe. Imbongi ikhethe igama elithi lwakuphumela elinesakhi esingulwa esichaza inkathi edlule. Imbongi yakhetha isakhi esinguku esichaza isimo sokwenzeka kwezinto. Imbongi yakhetha igama elithi phumela kwazise ukuphuma ukusuka endaweni uye kwenye. Imbongi yakhetha igama elithi kuqala ukuchaza isigameko esenzeka ngaphambi kokuba imbongi ilobole. It is clear, ladies and gentlemen, that death overtook the poet even before he could take the cows to this lady's house. This line signifies that the lady had already perished. Mbongi yakhetha igama elithi udwendwe ukuchaza ihele labantu abalandelanayo. Umugqa uchaza ukuthi umngcwabo walentokazi waphuma kuqala, wenzeka kuqala kunomcimbi wamalobolo. Umugqa we-13, wena usakhomba izinsuku ezizayo. Imbongi ikhethe igama elithi wena ukugqamisa ukuthi ikhuluma nalensizwa enye uqobo lwayo. Imbongi ikhethe igama elithi usakhomba elinesakhi esingusa esigqamisa inkathi yamanje. Kanti imbongi ikhetha ingxenye yaleli gama ethi khomba ukuchaza ukutshengisa ngokubhekisa umunwe entweni ethile. Imbongi ikhethe igama elithi izinsuku elichaza amalanga. Imbongi yakhetha igama elithi ezizayo ukugqamisa isikhathi esilindelwe esizofika.
umugqa we-14 ezizofika zingasafumbethe lutho ngezandla zazo. Imbongi ikhethe igama elithi ezizofika ukugqamisa ezizayo, ukugqamisa isikhathi esilindelwe. Imbongi yakhetha igama elithi zingasafumbethe. Sonke siyazi isakhi esinguzi sichaza ubuningi bento, ubuningi bezinsuku ezilindelwe. Imbongi yakhetha isakhi esingunga, okuyisakhi sokulandula, kanti ingxenye yaleli gama ethi fumbethe ichaza ukungaphathi lutho esandleni. Imbongi yakhetha igama elithi ngezandla, eliqalisa ngesakhi esingunge, okuyisakhi sokuhlanganisa. Kwazise lesi sakhi ekuqaleni besingunga ahlanganiswe negama elithi izandla. Ngakho-ke kwaba khona ukulumbana konkamisa. Unkamisa u-a wesakhi unga kanye nonkamisa u-i wegama izandla wakhanda unkamisa u-e. Izandla-ke yizitho zomzimba ezisetshenziselwa ukuthinta nokubamba. Imbongi ikhethe igama elithi zazo, elingomnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Balingani bami nane bafundi, ngigcine la okwanamhlanje. Niyathandwa, nisale kahle.